Lapha ke someni sakho ke laphana ke mawubheka laphana ke eminyango laphana emontweni laphana ke lona kakhuluma ke negcoma elisha ke uyimanager ke kaKhuzani ke uMthokozi Zuma lapha bezobiza khona ke igcoma elisha ethi indoda ngaphakathi ingathi sebeyakudinga ke nokuthusekile nokumangaza ke abaningi ke ukuthi ke imanager yonke kaKhuzani ingahamba iyocela uSK imcela uthengene ngaphakathi sibukele kodwa ke Mbuli Echo Production. Goodbye. No, quality mali. Ah, fusek. Fusek. Kamera.